Sanibonani makholwa. Sibulise nalabo abangakabi amakholwa. Amen. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzawagcina ufikela kulesi sikhathi badecide ukuthi hayi namhlanje sesifuna ukuba amakholwa. Amen. Amukelekile koduduza Namukelekile eduduza, especially Duduza Church of Christ. kakhulukazi ibandla likaKristu eduduza. Kilethabo Injabulo ibile liyahaphatheka. futhi liyaphuphuma. Kalo Liyaphuphuma kalo bakala hobani natala ifihile. ngenxa yokuthi abazane baseNatal bafikile Koduduza. eduduza. Kanete le amukelekile. Ngokweqiniso namukelekile. Ibile hape kangudima kabalelo. Futhi bazane ngathi uNkulunkulu angaba nani le hona hape nathi futhi umsebenzi wona ebe o atlehile. lo msebenzi ukuze uphatheke kahle. And then ufihlela bebile rephetha nasizatla Kufinyela sesiphetha khona letsatsi la qetela. ngosuku lokugcina. Bakreste Bazalwane, thuto eo ke ratile mfana ka yona ke isifundo ebengifise ukusethula ilesi se thola bukeng ya ba Roma sitholakala encwadini yabaRoma chapter 6 kaofela ha yona. indima yesithupha chapter 6 Kaofela ha yona. yonke lencwadi ka chapter 6. Empa se shebile go Bakreste ha re tswa mona ibe le go ba rutehile ka sona. Engifisa ukuthi amaKristu ukuba masiqeda la bafundiseke ngakho noma bakhule kukho Go tloha ka sheku le hosane ukuze Sontaga. namhlanje nakusasa kuze kufika isonto. Ke potso ena eo re tshwanetse gore re arabe. Ilo mbuzo kufanele siwuphendule. Potso e re, Umbuzo uthi what shall we say then? fanele sizothini na? Sizakuthini na? Siza kuthini na? Potso ena e hlahella Lo mbuzo uvela ho Bakreste ba ko Roma. lo mbuzo uvela kubazalwane ubhekisa kubazalwane baseRoma. Paulos kena a bua uPaula uyena ukhulumayo. ka mantswe a mangwe se le Bakreste lo. SeningamaKristu ngamanye amazwi seningamaKristu nina bazalwane. Jwale ha le se Kanjalo. Bakreste Mase seningamaKristu na le tla reng? sizawuthini sesinjengoba sesingamaKristu? Na re tla tswela pele re kene se re tsamaye sebeng na? Ngabe bazalwane siqhubeka sihambe esonweni na? Ka mantswe a mangwe ho na le kgopolo hore Ngamanye amazwi bekunomqondo othi jwalo ka re se re le Makreste njengalokhu sesingamaKristu kutsho re se re phulusitswe ho fela. okusho ukuthi sesisindisiwe, Tikiti ya rona e se e le teng. ithikithi lethu selikhona Jwalo ka ha ngwana wa rona a bontshitse. njengomzane ebonisile. Kutsho re ka nna ra tswela pele ra etsa dintho tseo re neng re di Okusho ukuthi-ke ngaqhubeke senze umathanda ngendlela ebesenza ngakhona. Paulos o hanana le kgopolo e jwalo. uPaula uyamelana nomqondo okanjalo. O re tjhe, Uthi cha, ka sekgowa o re God forbid. ngesilungu uthi cha nakanye. Nakanye. Amen. Amen. So re shebile hore
Sibheke ukuthi amaKristu namhlanje letsatsing la qetelo ukuze sifike ngosuku lokugcina ngesonto be lore ke kgotsofetse ka karabo e le padifo ukuze sikwazi ukwaneliseka siqonde futhi ngalombuzo obusiwe. ake re shebeng ba Korinte ba bobedi Ake sibuke kwincwadi abaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 to 21 chapter 5 verses 17 to 21 itlola ka tsa re ba le ka sizulu ngizocela abazali lencwadi sifunde ngazi zonke ilimi nangesizulu ngesizulu. so mangolo kaofela go ba le ka sizulu Uyacela umzali zonke amavesi azowabeka ucela siwafunde ngesizulu. chapter 5 verses 17 to 21 Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwaqala kudlulile seka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye engababaleli iziphambeko zabo ebeka kithi izwi lokubuyisana. Ngakho sinamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngobulunga kukaNkulunkulu. amen Who verse 17 high kala La kuverse 17 mayiqala ibontsha hore ibonisa ukuthi re di bupua tse ntjha ibonisa ukuthi sizidalwa ezintsha. ka baka leo ibontsha Ngalezo sizathu re di bupua tse ntjha Sizidalwa ezintsha. e le ho Kriste uma kuphela sikuKristu Jesu. go ka etsahala hore re ka hare mona Kungenzeka njengoba sihlangene sisonke la uthola hore hare yo ho Kriste okwenzeka ukuthi kungenzeka ukuthi asikho kuKristu. ka mantswe a mang ha re so be tsona di bupua tse ntjha Ngamanye amazwi asikabi idalwa ezintsha. uri ka baka leo motho ha a le ho Kriste Ngalezo sizathu uma umuntu ekuKristu Jesu iba sibupua se uba isidalwa o esisha. tshwanetse hore e be sibupua se Kufanele abe isidalwa ha esisha. ke bone hore a ka tswela pele a ntse a le sebedi Akakwazi ukuba aqhubeke esesonweni, a tswele pele ka sebi aqhubeke ephila impilo yesono. ka hobane ha a le jwalo ho tsho ha so ka Uma kunjalo kusho ukuthi akasiso isidalwa esisha kuKristu. o tswela pele o re Uqhubeka ethi mme tsohle di tswa ho Modimo uthi konke kuvela kuNkulunkulu ya o re boeletseng le wona ka Jesu Kriste owenze ukuba sibuyisane ngaye uKristu Jesu. ka mantswe a mang ife ba sa tsebe hore o tla kgutlela jwang ho Kriste Uma ungazi ukuthi Modimo ubuyela kanjani kuNkulunkulu, ke Modimo ya fanneng ka yena Kriste uNkulunkulu osnikeze yena uKristu hore ibe yena a etsang hore ukuba kube uyena owenza ho be ne le poelano ukube nokubuyisana Modimo. noNkulunkulu. O tswela pele hape ho verse 19 o re Uyaqhubeka la kuverse 19 uthi Modimo o ne o le ho Kriste ngokuba uNkulunkulu ekuKristu ha o busetsa lefatshe potsong ho wona ka ho se baballa wenza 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 ukuba izwe libuyisane naye engababaleli iziphambeko zabo. ka mantswe a mang before Kriste a etla Ngamanye amazwi uKristu engakafiki, Modimo o na ntse a sebedisa Israel ngaleso sikhathi uNkulunkulu ebesebenzisa le uIsrayeli baditjhaba ha ba ne ba nabezizwe batla ho rapela Modimo uma befuna ukukhuleka kuNkulunkulu na ba kena ka Israel bekufanele badlule bangene kwaIsrayeli. empa re bona ho Matthew chapter 1 Sibona kuMateyu chapter 1 verse 21 1 verse 21 Modimo o re uNkulunkulu uthi Jesu Kriste uJesu Kristu ke yena Uyena. ya
pholosa, yes. Uyena ozokusindisa Batho ba hae dibeng tsa bona. abantu ezonweni zabo. Jwale mona ho Roma, Paulus o pheta ona mantswe a hore Modimo o ne a le ho Kriste ka ho Jesu Kriste. No Paul uphinda lawo mazwi ukuthi uNkulunkulu esebenzisa uJesu Kristu. O ne a le ka ho Jesu Kriste. Ebeka uJesu Kristu. Hore ibe Jesu Kriste ya tla tlisa poelano Kube uyena uKristu ozoletha ukubuyisana batho le Modimo. abantu noNkulunkulu. Ka mantswe a mang, Amanye amazwi, ha ba ne re phela sebeng, uma siphila esonweni, ho tjho hore Kriste o fitile ka thoko. usho ukuthi uKristu sesidlulile akekho eduze nathi. Ka lebaka leo ha ra lokela Asilungelanga, ho ba batho ba batjha kapa dipuo tse ntjha. asilungelanga ukuba sibe izidalwa ezintsha. Ka hobane re santsane re phela bophelo ba rona ba Ngoba sisaphila impilo endala. verse 20 uri Verse 20. re se re kolobeditswe ra etswa makreste ha ke Siye sabhabhadiswa senziwa amaKristu. o re fa mosebetsi o moholo o re tshwantse ho o Usinikeza umsebenzi omkhulu re re manxusa a Modimo. njengoba eshiwo umzalwane. Itjho lona nkasini. Re makosa a Modimo. Singamanxusa kaNkulunkulu. Ha o le lenxusa la Modimo, Uma uyinxusa kapa likaNkulunkulu, o le lenxusa la country e nngwe, uma uyinxusa kwelinye izwe, mo o leng teng mo la ukhona o representa country ya hao mo. la ubeka khona kulesa sizwe, uyinxusa lezwe la uzalwa khona noma la obuya khona. Sheba promotion e re tholang le makreste. Awubheke nje lokukhushulwa uNkulunkulu. Hore rona kwale hodimo Thina lezulwini re ba manxusa mona lefatsheng. siba amanxusa sila emhlabeni. Jwale re tshilafetse re tla etsa mosebetsi o jwang? Awuphinde mzala. Ha re tshilafetse masebaleng. Uma singcolile sizowenza kanjani lo msebenzi wokunxusa? Ke ka lebaka leo batho tla ka ba re bona ba ipitsa makreste Ingakho abantu bazobuka mabebuka lamanxusa bathi lamanxusa afana njengathi. asiwona. Akusiwa amanxusa. Ha re a tshwanela ka lebaka leo. Akufanelanga. Re phele sebeng. Siphile Re esonweni. tswele pele ka setsi. Qhubeke esonweni. Bakolente chapter 15, chapter 5, verse 17 to 21. Abasekorinte besibili la 5:17 to 21. E re lemosa bohlokwa ba rona re le bakreste. Iyasivezela ukubaleka kwethu singamaKristu. Ha ke shebe ba Efesi chapter 4, Asibuke incwadi yabaseEfesu 4, 22 ho isa ho 25. 22 ukuya kuverse 25. BaseEfesu Chapter 4, chapter 4 sukela ku 22 kuya ku 25. yeah. Abafazi Ukuba nikhumule umuntu omdala Siyenzeni? ongenkambo yokuqala Simkhumule umuntu wokuqala. Oh, owonakala ngezinkanuko zenkohliso nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Ngakho lahlani amanga nikhulume iqiniso yilowo nayilowo nomakhelwane wakhe. Lokhu singamalungu omzimba, singamalungu omunye komunye. amen. Sena se bolelang se a Lo ba potso e ya Roma. uthini la sikufunda la uphendula lo mbuzo kwabaseRoma 6 verse 1. Verse 1. Siyakuthini na? Siyakuqhubeka esoneni na? Nakanye cha, nakanye. So mona ba Efesu Paulus uri La kwabaseEfesu uPaula uthi arihlubule motho. asikhumuleni umuntu wakudala, umuntu omdala. Motho ka re mohlubula jwang? Umuntu uthi simkhumula kanjani umuntu omdala? Tshwantse re sale re tsotse na. Ufuna sisinqumi na? Paulus ya ra Uyayiphendula. Hayi ngaleyo mqondo loyo. o bontsha ka di verses 24 and 25. Uyasibonisa la ukuthi fanele simbathe Ayiqala ku 23 mzalwa. nenziwe basha emoyeni wengqondo yethu. Ke taba ya pele e. Ewokuqala yilokho kufanele kwenzeke.
mohopolo wa hao o tshwantse o be motjha. Ucabanga kwakho noma umqondo wakho kufanele ushintshe ube musha. Ha re re nna ke moloi, Mangithi mina ngumloyi ke buya ka seZulu mthakathi. njengoba eshintsha la. E bontsha hore Ibonisa ukuthi ha Kriste a sa fihlile ka hare ho nna, uthi ke uKristu mayesefikile kimi noma enhlizweni ke yami tshwantse ho tlohela boloi boo, kumele ngishiye lokha kuthakatha lokho ke kene mohopolong o mong. ngingene emqondweni omusha. Ore ke tshwanetse hore ke bua hantle ho ngwaneso, Fanele ngikhuluma kahle kumnewethu noma umfowethu. hobane haebane ke soka ke tlohela boloi ba ka, Uma ngingashiyanga ubuthakathi bami ha o ka mong ka buang hantle ka teng, angeke ngikwazi ukumkhuluma kahle. ke tlo tjho umfowethu. hore o ya ikgantsha, Ngizothi o uyayiphakamisa. ya ipona, Uyayibona. ntho tsena kaofela di one. Uyibona yena yedwa. Ke hloleha le ho ya ho yena ke kopa tswekere. Ngiyahluleka nje nokuthi ngiye kuye ngocela ushukela. Ke rata verse 25 iri, Uverse 25 uthi ngakho yeah, lahlani amanga. mona iri le ke le tele maka. Hayi uyisho ngeSuthu kumzalwane. Ngakho lahlani amanga. It's like we are sacrifice maka ke ntho tsa ha o kgone ho bua fela, ha o bua maka le mo sa tshwanelang teng o bua maka. Umuntu onjalo uveza kuumuntu nje noma ekhuluma noma nginasidingo ujwayela amanga ukukhuluma amanga. So kulo mtsebo ha bua hore iqalile yabona. So mona ka Sotho le ke le tele, it means we are itima ntho yena, Okusho ukuthi uyayicisha le yanto. we are itima wena, Uyayincisha wena hore o ska bua maka, ukuze ungakhulumi amanga. ha o batle ho kena ho maka, Awufuna ungene ke emangeni. hona ho hlobola mohopolo ya hae. Yikho ke lokhu ukukhumula umuntu omdala ukucabanga ngendlela endala. Ke kopa re kgutleleng ho ba Roma chapter 6 from verse 1. Asibuyeleni ke lapha kwabaseRoma 6 uverse 1. Verse 1 to 3. 1 to 3. Siyakuthini na? Sihlale esonweni kuze kuvame umusa na? Cha nakanye. Thina esafa amaqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke sabhaphathizelwa kuKristu Jesu, sabhaphathizelwa kukho ukufa kwakhe na? Ho bua ka sile. Ukhulunywa la ngesono. Verses 1 to 3. Uverse 1 to 3. Di bua hape ka lefu. Likhuluma futhi ngokufa. Ha hona motho a sa tsebeng lefu. Akekho umuntu phakathi kwethu ongazi ngokufa. Ke tshole bana ba holang ba tseba hore Nabantwana abakhulayo bayazi ukuthi kunokufa. mme ha le le teng lefu, Makukhona ukufa ba hlalosetswa hore motho bayachazelwa. re hlole le mmoho. Angeke siphinde umuntu lo bekhona siphinde simbone futhi. My brother, I will talk English verse 2. Awuyisho ngesilungu zaba. It is certainly not. How shall we live? How shall we live who died to therein? sin live any longer in it? Yes. Even how shall we Ithi live singaphinde siphile kanjani kuso. Ka mantswe a mang, motho Amanye ya amazwi. ka phela ka sebe, Umuntu ophila ngesono taba pele ha yasho. okokuqala kazange afe. And if a shwele, Uma efile Paulos na ke ka botsa potso ena hore ubeke kabuze lo why? mbuzo. Kanjani? Hobane le shwele mo Ngoba eseng. nifile esonweni. Ka mantswe a mang, re sa hloka ho hlalosetsa hore lefu ke eng. Sadinga na futhi ngichazele ukuthi isono ukufa yini. Ka mantswe a mang ha re soka re mana le kutlwisiso ya Ngamanye amazwi azange sibe nako ukuqonda hore ukufa lefu ke eng. Yes. ukuthi ukufa yini. Ka mantswe a mang, seo a se hlalosang ke hore Ngamanye it's amazwi- impossible Achaza ukuthi angeke kwenzeke hore o phele sebeng e le hore o shwele sebeng. ukuthi uphile esonweni kodwa uthi ufile esonweni. Ha o utlwisise lentswe lena ho shwa. Awuqondi lelizwe lithi ukufa. Ha re shebe hape temana tsena tse tharo. Ake sibukeke kulama verse lamathathu. Verse 2. Uverse 2 wakhona. Guys. Qha nakanye thina esafa maqondana nesono
singabuye sihambe kanjani kuso na? Singabuye sihambe kanjani kuso na? Amen. Amen. Ka mantswe a mang ho na le tswelopele eo tshwanetse hore e be teng. Ngamanye amazwi kufanele kube nempilo ebonisa ukuthuthuka. Jwalo ka ha o nka motho ya shweleng wa leloko o mo nka o lo mo pata. Njengalokhu uma ubuka umuntu womndeni uma eshonile ehamba eyongcwatshwa. Ho jwalo fela le ho rona. Kanjalo nakithi. Sibe re tshwanetse re sinke Nesono kufanele sisithathe siyosingcwaba. Esihlole re phela Singaphinde futhi siphile kuso. ka lebaka la hobane re se re shwele ho Ngenxa ukuthi sesifile kuso isono. arohane. Sehlukene nesono. How can we live in there? Ngenzeka kanjani siphinde futhi siphile esonweni? Verse 3. Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizela kuKristu Jesu sabhaphathizela kukho kufa kwakhe na? Unless resakolobetswa. Mhlambe uma singabhaphathiswanga, Unless rekolobetswe lebitsong la mzalwane. mhlambe uma sibhaphathisele egameni likamzalwane othile, Unless mhlambe re phamisitse matsoho siphakamise isandla sathi samukela uKristu. ka tsela e jwalo tlamehile Ngaleyo ndlela leyo ha kolobetswa ho Kristu. azange sibhaphathiswe kuKristu. Empa ha re kolobeditswe ho Uma Kristu ke sibhaphathiswe kuKristu, re tlo hopola mantswe a sokhumbula la mazwi akhe ka hore kaJesu Kristu, ka lefu la hae ngokufa kwakhe bophelo. sizothola ukuphila. Ka lebaka la hobane o ile a shwa Ngenxa yokuthi a tsoha uye wafa wembelwa wavuka abafileyo, e leng evangeli eo re bulela okuyivangeli esilishumayelayo. Paulos o re uPaula uthi ho verse 3 rona Verse 3. bohle thina sonke, awupitse mzalwane scribe well verse 3 kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizela kuKristu Jesu sabhaphathizela kukho ukufa kwakhe na? mhlawumbe besingazi mzalwane ingakho sifuna ukuhamba ngenkolo sihambe futhi ngesono. Amen. Amen. So bayitsibisa hore ha Basazisa. Azihlangani lezi zinto. iba metsi le oil Kanjalo mzalwane, ha di kopane ha ho azihlangani. ka tsela lo tshwantse re tlohe mo le sebini Kufanele sisuke esonweni. ha re tsebe o ka tsamaya ka sebe hobane re shwele Asikwazi ukuqhubeka siphile esonweni ngoba sifile esonweni. ka ntle hore Mhlawumbe ha ke sebele ya hore motho a feng masiyibeka kana motho a fentileng ditho jwa mzalwane umuntu oqhulekile konje umuntu onjani bazalwane? Mayiqhulekile. Kuba ngathi ufila ngithi. akafanga Akafani. kube ngathi Kuba ngekho njalo. kutsho hore ka mantswe a mang Ngamanye amazwi, rona re le makreste nathi ngamaKristu ho na le makreste a ka bang jwang kunamaKristu anjani a quleka aquleka ya. aquleka hola ha phaphama Mayiphapha a tsebe hore o shwele ho Kreste akasazi ukuthi ufile esondweni esonweni noma cha. noma cha. That's why a batla ho tsamaya ka sebe Ingakho eqhubeka futhi hamba a ngesono. batla ho tsamaya ka tumelo Aphinde futhi efune ukuhamba ngenkolo. ha ntho tse Akwenzeki bazali makunjalo. okay ka English bontsha Ngesilungu. fainted kapa unconscious Uquleka ngesilungu faint. ngesilungu. And then ha re sheba ho tsona ditemana tseo Masiqhubeka sifunda la kule ndima. re sheba buka ya James chapter 5 verse 20 Ake sibuke la kuJakobe chapter 5 verse 20. Yazini ukuthi okuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izono eziningi. mona sebini Lapha esonweni hona le lefu kunokufa. na o batla ho tsamaya ka sebe na Ngabe ufuna ukuhamba ngesono na? o re Jakobo Uthi uJakobe. mo le sebini Lapha esonweni hona le lefu kunokufa. jwale potso e ya ba Roma chapter 6 verse 1 Umbuzo lapha kuPaula 6 verse 1 kwabaseRoma, o bontsha hore che ho hang cha nakanye. hobaneng sa tshwanela ho tsamaya mo Ingani ngafanele ngihambe esonweni na? ke tshaba lefu
ngisaba ukufa. gobane motho a shileng ga o boele o kopana le ena Ngoba umuntu ofila uphinde futhi uhlanganyele gobane ke naye. kreste ya ntshitseng mo Ngoba uKristu osikhiphe lapha ekufeni. a ntshepisa bophelo bo sa Wangithembisa ukuphila okungunaphakade. jwale re tla reng na Sizothini na re bazalwane? tla tswela pele re tsamaye lefuta Sizoqhubeka na sihambe ekufeni? o re nna kanye Siqhana kanye. James chapter 1 verse 15 Jakobe 5 1 or 1. verse 15 Jakobe 1 verse 15. Uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesibelethisiwe sizala ukufa. amen Sesiphelisiwe sizala ukufa. Amen. kinge ezalana ukufa So, iso manje mzalwane ngaqhubeka kanjani esonweni ngisaba ukufa ke tshwantse ke balehele sili Kumele ngibalekele isono ngoba kunokufa. ke ka mo Jakobo a hlabisang ka Ilokhu uJakobe asivezela khona. ka mantswe a mang Amanye amazwi. Paulos o re shwile ho Uthi sona. uPaula sifile kuso isono. ha ka tshwanela ho kopana le sona hape ha Akufanelanga sihlanganyele futhi kuso. re shwile jwang ka Sife pono e ntsho. kanjani? Sife lapha embaphatisweni. jwalo ka ha Kriste le yena a ile a shwa a pa Njengalokhu uKristu wafa enyameni wangcwatshwa. ere ka mokgwa o jwalo le rona Ngaleyo ndlela futhi leyo nathi gobane Jesu moya o halla mo le wa motsosa mo njengalokhu umoya ingcwele noma uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, le rona ka tsela e nathi sivusiwe ekuphileni okusha. ha re shebeng verses 5 and 6 ya ba Roma chapter 6 6 verse 5 to 6. Ngokuba uma sihlanganisiwe naye ngokufa okufanayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. amen khonza yini kinana ke hore ba bela ha ke o sebeletsa Bengangicabanga ukuthi ukukhonza lokhu kusho ukuthi ukuworshipha ngisebenzisa isilungu. Kodwa ukwenza, yes yeah khonza ukwenza. so akabale hape verse 5 ba tla re hlalosa Asiphinde futhi la uverse 5. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo. okufanayo nokufa kukhona okungafani mzalwane yebo kukhona kuningi futhi ukungala Kuningi kwetshwa ke batho kwenziwa abantu, bathetsa batho badida abantu, ba khulela batho bao babahunge labo bantu jwalo ka labo. ha Paulos a bua ka ho Timothy chapter 4 Njengalokhu uPaul ekhuluma lapha kuTimotheo chapter 4. hore ba tla tlohela nnete ba latele Bazosuka eqinisweni balandele, baruti ba bona ba bohale balandala labafundi babo bamanga. Bible e bontsha hore the way ba le buhlale ka teng iBhayibheli baveza behlakaniphile laba bantu. ba etsa hore ha ba ne ba ba lata baruti ba bona le bona ba ba fa ntho e ba e batlang Mabe balanda ke labo bafundisi babo, labo bafundisi mabeza la bazokhuluma lokho okufunwa abantu, hore batho bana ba se ba tswa ukuze labantu bangabaleki. so mo verse 5 La ku verse 5 e bontsha hore ha iyo e nngwe kolobetso iveza ukuthi akukho kunye ukubhabhadiswa. Ephesians chapter 4 verse 5 e re kolobetso e nngwe Incwadi yabase Efesu 5 verse 6 ithi umbhabhadiso munye. ka mantswe a mang kolobetso e re kolobeditsweng Ngamanye amazwi lo mbhabhadiso esibhabhadiswe ngawo e tshwanetse hore e be o tshwanang kufanele ufane umbhabhadiso la Kriste ufane nokufa kaJesu Kristu, ubani o ile a shwa a pata a tsoga ngoba naye wafa wembelwa kwathi ngosuku le lwesithathu rona re ya wavuka. lentini re tshwanetse re etse Nathi masiye emanzini kufanele senze okufana nalokho okwenziwe uJesu. ubani ngenza ntho tseo tswela pele Verse 6. Yeah.
Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Bible la Sotho bontsha hore o thagisitswe. Amen. O thagisitse mmele wa hae wa sini. Verse 6. Uthathe umzimba wakhe owenza umzimba wesono wenziwa ize Awe bale happens abanye. esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize. Esiphambanweni ngisho kunali manje akawudunyana. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye. Nalisa umzali belifuna. Wabethelwa. Why athagiswa? Ke ka lebaka lang athagiswa. Yingani abethelwa? O keke be wa thagiswa fela tje. Yingani ebetheliwe? Jesu Kriste o ile a volunteera hore a thagiswe. uJesu Kristu wazinikela ukuba abethelwe Hore dibe tsa rona ukuze izono zethu azithathe. ka mantswe a mang mona le rona ha re ya nathi masiya lapha emanzini e bontsha hore le rona re thagisa nathi wa rona siyobethela umzimba wethu wesono lapha emanzini. ka mantswe a mang ha re thagisa Uma siyobethelwa o ke se batle ho thagiswa hape hape awufuni futhi uphinde lokhu uyobethelwa unless usa ukusisi lentswe la uma ungaqondi okushiwo yizwi. maybe ke ka lebaka leo re na le dikolobetso tse fapaneng. Yingakho mhlambe sina le ibhabhatisi egcwele la Ke ka lebaka la hobane re sa batle ho thagiswa ingenxa ukuthi asibetheliwe. Hobane ha re thagiswa re tshwanetse re tlohele ho ha Uma sibetheliwe kubethelwe lo mzimba wethu wesono tshwanetse re tlohele ho kufanele siyeke konke kwesono le sehole re kgutlela sebeng. singabuye sibuyele kusisono. Na re kgutlela jwang ho sebeng re tsamaye le sona sebeng na? Sibuyela kanjani esona sihambe futhi ngasi isono na? Paulos ya go lemosa uPaula uyasikhuza hore re nke mantswe ana a bolelang a ho futhi sithathe la mazwi awabekayo e wa sebedise ka hare ho rona siwasebenzise empilweni zethu hore re se hlole re kgutlela mo le singaphinde sibuyele sikhonze noma senze isono. Verses 11 and 12 saying Romans chapter 6 verses 11 and 12. Kanjalo nani manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo nize nilalele izinkanuko zawo. Amen. Verse 11 la ile mo bazalwane. Bazane niyakisisana na uverse 11. E jwale rona Ithi ke thina ke re tshwanetse re iponele ka borona kufanele sibone ngokwethu hore lifu ukuthi ukufa o ke se kutlele hape lifu awungeke ukwazi ukubuyela back ubuyele esifeni lifu ha wa lukusisa. mhlambe ungabuyela ngenxa ukuthi awuqondanga. Yes, awuqondanga, that's the right way. But uri ha liponela Kodwa uma niyibonela litlatloha mo le lifu nizosuka ekufeni likene kae umudini ningene kuNkulunkulu hore le tsebo thola bophelo bo sa ukuze nikwazi ukuthola ukuphila okuyibona phakathi. Verse 11 and 12. Yes. Kanjalo nani manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana. manizisho nina self kungabi yimina engizake yini ukuthi nithi ni anazi yini ukuthi ngifile esonweni na. Tshwantse be lona ka bo lona le bona hore lona le shwile sebili. Fanele nibone nini ukuthi nifile esonweni. And then Kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. selile maKriste SesingamaKristu litlatsamaya jwang sizohamba kanjani futhi bazalwane mo le sebili. esonweni. Paulos lo Uthi qha nakanye. angibale verse 12. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo nize nilalele izinkanuko zawo.
kufanele siyale isono siyale deny Deny msana. re tshwanetse go hana sebi. Faneke singahambi esonweni sale. Verse 12 e bontsha go na le a key word eo Satan a e sebedisang ho rona. Verse 12 ubonisa la into noma izwi uSathana alisebenzisayo. Uri Uthi re latela inkanuko zani zenyama. Ka mantswe a mang re sa phela lefatsheng. uma sisaphila Ha emhlabeni hona motho a sa lakatseng ho ba le ntho e nngwe. akekho umuntu onganasifiso ukuthi abe nezinto. Hopolang Asikhumbuleni bazalwane. ntho ena mosadi wa kae wa Adam. Asikhumbula unkosikazi ka Adam Eva. Satan o fihla ho yena o mbontsha. uSathane ufika kuyo uyambonisa. Ure he modimo itse re se ke ra ja. uEva uthi hayi akufanelanga sidle. Uthi uSathane abheka libuke. Ure mosadi Uthini lo wesifazane? lintle Linqalelekile. liyalakatsela. Linqalelekile. So ke seo Satana se sebedisa. Yilokhu uSathane akusebenzisa Takatso. ukunqanela. Ka English ke last ne verse 12. Nqanela. So ka mantswe a mang ka dinako o tsoha o ya roba Uvuka uyolala the whole day. usuku lonke. Satan utlisa kind and kind study. Uletha kuwe uSathane zonke inkanuko inhlobo zakho. Uri wena udula ushebile maka. ukuze wena uvula amehlo ubuke. Mzala mdlalo sihayo. Mzamloyi akekho English. ake ngithinte. So tswile mona ho modimo. Usuphumile kuNkulunkulu. Ka tsela jwalo o tsamaisa tumelo o tsamaisa le sebe. Uhambisa inkolo uphinde uhambise ini? Isono. Modimo ha sa le. Akasekho uNkulunkulu la. So o setse o le mong. So sele uwedwa. And then uso uya tahleho. Uya ekulahlweni. Uya mole mo sebesileng teng. La uya la isono esikisa khona ekufeni. So re tshwanetse re qobetse. Kufanele ke siqaphele bazalwane. Ke kopa re bale verses 16 and 18 and 20. 16 jumper 18 jumper 20. Anazi yini ukuthi lo enizinikele kuye ukuba nibe yizingceku zokumlalela nizingceku zakhe enimlalelayo noma ezesono kube ukufa noma ezokulalela kube ukulunga na? If re hloleha ho deny Satan. Uma sihluleka ukumala uSathane Ka sizulu re iri siba ingceku ngesizulu siba zinceku tsa sebe. siba zinceku zesono Because siyahloleha. ngoba siyahluleka. Therefore re Satan okay. Siyathi ke Sathane hayi ke Ke tla latela ngizohamba wena khuluma Sathane mina le ngizolalela. isanto tsohle tsa hao. Wena Sathane letha konke. Verse 18. Nokuthi senikhululiwe esonweni naba yizingceku zokulunga. Ngikhulumisa okomuntu ngenxa yobuthakathaka benyama yenu. Ka lebaka la nama. Ngenxa yenyama Kubima Satan ha re nonosa. kunzima kithi ngoba singabantu benyama uma uNkulunkulu uSathane esihalisela noma eletha lezinto. Empa o bontsha hore ha re hana sebe. Kodwa uma sala isono Re ba sena verse 18 e re bontsha. siba ilokhu okushiwo la Riyafetoha. siyaphenduka Re latela seo modimo aba silandela lokhu uNkulunkulu akufunayo. mme re ba basebetsi ba Modimo. Siba zikhonzi noma ingceku Yes. Tsa Modimo. zikaNkulunkulu. Verse 20. Ngokuba lapho niseyizingceku zesono nanikhululekile maqondana nokulunga. Nokulunga. If really basebetsi ba sebe. Uma sizingceku zesono Basebetsi ba sebe. sizikhonzi zesono
bakeng sa toka ne re le ngokulunga cha besikhululekile ukuthi ka sakwenza. etsa sebe ka moo re batlang ka teng. Singenza isono noma ngendlela esifuna ngayo Uqoshe kodwa umthetho ukulunga lonikela. akusinde ezofika ngithi ekuseni nantambama isono. Kubuhlungu bazalwane asheba kanhle ka moo batho ba phelang ka teng. Kubuhlungu bazali masibuka la ngaphandle indlela abantu abaphila ngayo. Babile bahana. Futhi bayala. That is why maybe that is why abaKristu sabatshwara di-gadgets. Mhlambe yiloko okwenza amaKristu baphathe nawo amafoni nama-tablet. Uyafita ka Bhayibheli ha Uthi udlula nje ngeBhayibheli lakho uliphethe kanje udlule emgwaqeni. Sawubona umfundisi. Bathi nje kuwe sawubona mfundisi. Usikhonzele nathi. Usibeke nathi. Next Sunday usafita ka moo usufita ka la. Ngesonto elizayo usadlula usudlula ngani. Jwale ha o tshwere this thing ha ba o botsa ba tsibuwe. Mhlambe mawuphethele hhayi abakubuza ukuthi la uyakhona yaphi. Ho bohloko bazalwane. Kubuhlungu bazalwane. Ha ba tsibi seo ba se etsang. Abazi lokho abakwenzayo. Ha ba ba mohana 99 Modimo. Bamala uNkulunkulu nje. Ha ba batle utlwa letho. Abafisa ukuzwa lutho. Amen. Amen. So that is why Modimo re ba rapelle. Ingakho uNkulunkulu ethi sibakhulekele Ena e ba fihlelle. ukuze inhlansi le yokufuna uNkulunkulu ivele kubo. Le hore le rona boitshwaro ba rona. Nathi inkambo yethu Ibe etla ba lengolo le ba ezoba umbhalo ofundeka kahle kubo. Don't timana tse latelang tseo ka ipotsang tsona. Indima elandelayo singabhekani na? Ke ifumana jwang freedom. Sithola kanjani inkululeko kwisono na?Esheba verse 4 Romans chapter 6. Inkululeko kuiso isono sithola kanjani na? Romans 6 verse 4. Ngakho sembela naye ngokubhaphathizelwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavusa kwabafileyo ngenkazimulo kayise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Amen. Amen. Baba mbakolobetsa high trinity. Abanye ke babhaphathisa baculisa kathathu emanzini. Mhlomong that's where basalanti. Mhlambe ilapho abasilela khona. Ayisali jwalo ka Kristu Ayisiyo ngalendlela uKristu angcwatsha ngayo. hang and then atsoha. Wangena ngayo uKristu ethuneni waseyavuka. Bona ba upata high 3. Hayi bona bangcwaba kathathu. Ha ke ntse high 1 Kristu o sala hona mona Kristu o tswile yena o sitse mo. So hayi angisenza ukuyichaza. Jwalo. Amen. And then e bontsha hore jwalo ka ha re patuwe le Kristu ka mokgwa o jwalo. Njengalokhu sabhaphathiswa noma sangcwatshwa njengalokhu uKristu wangcwatshwa khona. Ka mokgwa o Ngaleyo ndlela leyo. Exactly. So key step number 1 sa freedom from sin. Step sokuqala sokuba sibe nenkululeko esonweni ukufa njengalokhu uKristu afa ngokubhaphathizwa. Amen. Verse 10. Verse 10. Ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye nje ngenxa yesono, kepha akuphilayo ukuphilela uNkulunkulu. Amen. Akiri itse re etse setlamo se le seng le yena. Angithi njengoba sesihlanganisiwe naye Ra etsa setlamo se le seng. senza okufanayo naye, Ka tsela e bontsha hore le rona ha re tloga mo le metsing. kanjalo ke nje nathi ke masisiphuma lapha emanzini, Ke mang o tshwanetse re mo phelela? ubani ke kufanele simphilele? Ke Kristu. uKristu Kapa ke Modimo. noma uNkulunkulu. Ka tsela e jwalo. Ngaleyo ndlela leyo Re ke sihlole re tsamaya sebini. angeke ke sakwazi ukuphila esonweni ngoba siphela ubani? uNkulunkulu. Amen. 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 Ke a leboha mzalwane. Verse 17. Kepha makabonge uNkulunkulu ukuthi nina enanizingceku zesono senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa kuyo. Ne re phela kae? Sebini. Besiphila kuphi esonweni? Re tshwantse ho leboha Modimo hobane Modimo o entseng
Kufanele sibonge uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wenzeni? O entse hore from our hearts Wenza ukuthi uNkulunkulu enhlizweni zethu iri Ukuthi- mamele silalele king doctrine ya hae isifundiso sakhe iling the gospel. okulivangeli. If ever ne rentse ka ho shobe Uma senze ngenye indlela azange silalele kahle. seo modimo o bolela Lokhu uNkulunkulu asitshele khona. na le amen ho modimo. Ngabe sithi amen kuNkulunkulu na? Amen. Amen. Ka tsela e jwalo ho re entse hantle. Okusho ukuthi senze kahle. Verse 7 and 8 ya Baroma 7 and 8. are bale Ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni, kepha uma safa kanye noKristu siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. ka mantswe a mang Ngamanye amazwi, if ever modimo a re ntshitse mo le sebeng uma uNkulunkulu esikhiphile lapha esonweni, o re tla phela hape le Kriste. uthi futhi sizophila futhi naye uKristu. Ka ho tshenulo Revelations Lapha kwisambulo o re tla mmona uthi re sizombona, tlo bona modimo sizobona re tla uNkulunkulu, busa ha mmoho le Kriste. sizobe siseduze Re tla noKristu. busa. Sizobusa kanye naye uKristu. Ke ntho e monate Into emnandi leyo bazalwane. empa ha re tsamaya re santsane re tsamaya sebeng Uma kodwa sihamba esonweni, re tlo hloleha ho fumana ntho tseo. sizohluleka kakhulu. It's a great benefit ye motho a ka bang le yona bophelong ba hae. Uma umuntu ehambe noKristu uzothokoza kakhulu. Verse 13 to 15 Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni zibe izikhali zokungalungi. Kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilileyo bevukile kwabafileyo, nezitho zenu kuNkulunkulu zibe izikhali zokulunga. Amen. Konje isikhali thing Weapons. weapons. Ore re se ke ra nehela mmele ya rona kae sebeng. Uthi singanikeli imizimba yethu esonweni, Empa re inehele ho modimo. kodwa imizimba yethu siyinikele kuNkulunkulu Ibe dipitsa ibe zikhali, tsa ho lwana ntwa ena e leng ho yona. zibe ikhali zokulwa kulempi esilwayo. E leng ntwa eo Satane a e behile modimo rona. Okuyimpi uSathane ayibekile insuku zonke zokuphila kwethu. Le ka ho ba Efeso Paulos o ntsa bua same word. Ilokhu Paul akhuluma kwabaseEfeso, Chapter 6. kwabaseEfeso 6. O bontsha hore re tshwanetse re dule re tshwere sebetsa sena. Uthi uPaul afanele njalo siphethe le nkemba le Hore re tsebe ho itwanela ka yona. ukuze sikwazi ukulwa ngayo. Ha e hlalosa Petros hore e kgona ho hlaba e Uthi kenyelletse mamello. uPetro ikwazi ukuhlaba izifike nasezindweni zomuntu. Ka mantswe a mang ha siyo sebetsa se fetang sebetsa se. Ayikho inkemba edlula le nkemba esinayo kuyizwi. Even le e Satane a tlisang ho rona Noma le nkemba ayilethana yeyilingo ya ditakatso o last. yenkanuko. Ha o tshwere sebetsa sena Uma usebenzisa le nkemba le o tlo kgona ho hlola. uzokwazi ukunqoba inkanuko eziza noSathane. Ha ke shebe verses 21 and 22. Same Romans chapter 6. Okay. Verse 21 and 22. ngaleso sikhathi nani nezithelo zini na eseninezi nhloni ngakho manje ngokuba ukugcina kwalokho kungukufa. Kepha manje senikhululiwe esonweni naba ngabakhonza uNkulunkulu, ninazo izithelo zenu kube ngokungcweliswa nasekugcineni ukuphila okuphakade. Amen. Verse 21. Yes, lena bophelo bo ke ne bo phela before ke ba mo Christ. Nami bazali verse 21 lempilo ebengiyiphila ngingakabi umKristu It's a shame. ilihlazo kimi, Hape hape inetlisa lefu. futhi beyiletha ukufa.
Ngingada ntuthu kanjithola umuntu wesimuKristu. Ziningi into ongayithola umuntu ongasiwo Unika uMkristu. imbataba isalifu. Ekupheni kwendaba into ezenziwa umuntu ongakholwa ukufa. Akekeka tena mo. Angeke singeneke kuleso. That's why Paulo sithi manenze ka udima re tshwanetse re lebohe Modimo. Ingakho uPaula ethi kwezinye indima fanele sibonge uNkulunkulu. Ututubulutse mahlo a rona. Othe ngabale igama lezulu wasusa ubekusemehleni ethu. Athibulla ditsebe tsa rona. Wakhipha igonogono la endlebeni Re zethu. khona ho etsa mehlala ka bophelo bo hona jwale. Njo singenze into ebezenziwa abantu la igcwele emhlabeni. Re khona ho utlwa se Modimo. Manje sesikwazi ukuzwa, re khona ho bona nnete. siyakwazi ukubona iqiniso namanga. Ka tsela e jwalo o re Modimo ha re Ngaleyo ndlela re tlo ba bahalaledi. sizoba abangcwele. Re tlo etswa bahalaledi ke lentswe la hae. Sizokwenziwa abangcwele ngezwi Hobane likaNkulunkulu. Paulo uyatsho uTimothy hore Njengalokhu uPaula esho kuTimothewu, lentswe la hae Izwi lakhe. ke moya o hallang. liphefumulelwe umoya ongcwele, sorry. Le na le molemo Linamandla a ho re ruta. okusifundisa Zombala tse ding tse latelang. noma uqhubeka ufunda lapha. Verse 17. U17 O wakhona. bontsha hore e tla re etsa hore re be perfect. Uverse 17 wakhona ithi uzosenza siphelele. Ha re ka ra re ha re na sebe e tla ba re bua maka. Uma sithi asinaso isono sobe sikhuluma Ibile amanga. re etsa Modimo maka. Senza uNkulunkulu umqambi manga. Empa verse 17 ya Timothy. Uthi uverse 17 chapter 3 If re verse bala 2. lentswe la hae, Uma sifunda izwi lakhe, ke lona le tla etsa hore re phethahale. yilona lesenza siphelele kuyo yonke imisebenzi emihle. Kuyo yonke imisebenzi emihle. And then Ephesians chapter 6 verse 26 ibonisa hore le ya rehlatswa every day. Ephesians 6 verse 23 ithi 26 iyasihlanza ezimpilweni zethu Hore re lokele ho ba perfect. ukuze silungele ukuba abapheleleyo. Okay. Romans 6 verse 23. Verse 23 khona la, Yeah. ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. What then is so? What then? Ihloko manje Manje siyaqhubeka siqhubeke esonweni na? Naga. Ngokuba verse 23 ithi inkokhelo yesono ingukufa. nizaqhubeka kanjani esonweni? Ngoba inkokhelo yesono yini mzalwane? Ukufa. Ubani ufuna ukufa? Phakamisisana? Akekho. Hayi ke mzalwane phambi. Hayi yabatlang bokena lifundo. Moreover Modimo Akekho ufuna ukungena ekufeni. moreover Modimo akuthembise uphilo bosafelile. Okunye futhi ukuthi uNkulunkulu usithembisa ukuphila okungonaphakade. Jwalo ka ha tsho mo 23. Njengoba esho la ku verse 23. Hore Ukuthi utswela pele ka sebi uma uqhubeka ngesono uya ekufeni. impa in verse 23 eqetela. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Kubani? uJesu Yesu Kristu. Kristu inkosi yethu. Amen. Bazalwane nakanye cha nakanye okay yeah right cha nakanye angifuni ukuhamba ukuqhubeka nesonweni ngifuna ukuqhubeka nalempilo entsha uNkulunkulu angibizele yona makube njalo nakini uruna bohle betsebe ho isana lo dimo Amen. sisona Amen. amen ke a leboha. Amen. Siyabonga Baba, Amen.
the lectureship with by a wonderful sermon, understanding our new identity in Christ. Amen. Amen. I believe